bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina kuveze ngintuthu wakho malo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe mangabe usemusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungabusakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Igidangoma lapha likaKhuzani uKhuzani umfokampungo lapha liyachaza ukuthi kungani uKhuzani lapha engafunanga ukuthi afakwe uNgizwe eStage. Hey yabona kulezi insuku impela lamagidangoma omabili impela awayibhekile phansi lapha igidangoma elikamthandeni umfokamanqele kanjalo futhi negidangoma likaKhuzani umfokampungo uThibela lapha lamadoda omabili impela atalapha nje kulezi insuku ayatrenda lapha ke uThibela ekade echaza indaba ukuthi impela kungani uNgizwe okanye lapha uKhuzani enqabela ukungenza uKhuzani eStage emcimbini okadungu lesihlanu lapha emhlathuze endaweni yasemadlankala lapha nabafethu. Siyazi ukuthi uKhuzani uyawafaka uyena lapha uNgizwe eStage kodwa nje kuye kwaphazamiseka umcimbi uKhuzani engafuni ukungena uchazile ukuthi yena angeke azangeniswa uNgizwe ngoba uNgizwe uyamenyanya lapha uKhuzani. Kasazi ukuthi eziphi ezinye izathu impela ezenza ukuthi uKhuzani anqaba impela ukungena eStage kodwa uThibela uyachaza lapha ukuthi ngesikhathi inkosi kaMaskandi ehambisa umnikelo kuvule umkhuhlane kwamchuni lapha nahleka engagigitheka nathi wenze kahle umama wesizwe ngokujikisa ukhombise ukutsiza akagudluki lapha amikhona manje uma inkosi kaMaskandi sisha phansi ngonyaka withi ngeke yona eyafakwa umama eStage seniyadedema impela ngikhona ekulomcimbi wathi ukhuba nje cha awukwazi ukungisho ngezihlamba bese uzozenza muhle lana qhubeka ungithuke mina ngizofakwa omunye eStage finish ebhala lapha uThibela ekhasini lakhe kuFacebook echaza khona ke ukuthi ziningi impela izathu ezenza ukuthi uKhuzani engathandanga lapha ungenza uNgizwe. Sibala nendaba elapha khona uKhuzani ahambisa khona umnikelo ngathi uNgizwe edlulele ubaba wakhe emhlabeni kodwa nje lapha uNgizwe wakhetha lapha ukuthi awujikise umnikelo ke. Ezinye impela ezizathu ezenza ukuthi uKhuzani enqaba ukungenisa uNgizwe eStage ngoba impela ekushuthi ngokusho kwakhe wachaza ngokusobala okanye wakhombisa ngokusobala ukuthi akamfuni enala ihambe khona mhlawumbe ekakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Hlala lapha na comment section sidingide le ndaba nganza kwethu izona ndaba ezihamba phambili namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe like and share okukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku lumnandi nginthanda kakhulu.